Asibingelela umbukalani KZN TV sabukuhlelo lenqikithi kanti sibuyile futhi namhlanje sizokhuluma ngehloko ezibalekile la sike sithi wena njengomuntu wakithi omnyama uzosizakala kanjani ikakhulukazi njengamakhambi esintu ngaleka ukuthi mhlawumbe uzuye kodokotela into njengadinga imthandazo nawe oyibonayo ukuthi udinga nje ukuthi uthathe into yokuthi ugcobe bese uyalapheka 0357898855 nokuthula emad1kzntv.co.za namhlanje kakhulu sifuna ukukhuluma ngestroke. The reason sifuna ukukhuluma ngestroke namhlanje is because sesikhulume kaningi ngendaba yokuthakathwa nangendaba yabathakathi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngenxa yokuthi sesifundile sesitholile ukuthi akusiyona yonke into esivelelayo nesigulisayo eqhamuka kubathakathi. Kunjalo ngibona KZN TV ngihlala namhlanje udokotela omkhulu uhlomba kuyena soke sethi ukukhuluma naye namhlanje njengoba sike sithi ake sithinte lezi zifo ikakhulukazi okuyizona ezisilimaza kakhulu njengo stroke no cancer ngoba sesibonile mkhulu ukuthi lento yokuthakathwa sekuyinto yokucasha. Uthola umuntu uyazazi ukuthi uphethwe isifo sini but ngenxa yokuthi mhlambe abantu bazombuka ngenye indlela bese vele ecasha ngendaba yokuthi uthakathiwe. Mkhulu asikubingelele sikomkelo hlelweni. Kuhleze kuyintokozo lapha emakhaya kubabukeli bethu. Sesikhona ke endlini zomsakazo la ku 1KZN TV. So nomdayi so Phingosho so Ohlombe osingilo ococubala sehla kumzungulu wasala wabola. Sifisa ukubingelela umbukeli osibukele lapho emakhaya siphinde sibingelele naye usisi Nokuthula bese sithike namhlanje okuningi kuyizinkinga zethu emakhaya kodwa sisuke singazi kwesinye isikhathi ukuthi zenziwa yini. Siyacela ke umbukeli lapha emakhaya avele asondeze iphepha nepeni na kanjani uzoyithola into ezomsiza mhlambe nenamba futhi ezokwazi ukuthi zimlekelele athole usizo lethu njengoba usizo lethu lisabalele eSouth Africa yonkana ngisho nakwamanye amazwe. Omunye uzothi Nokuthula walanda umkhulu Hlombe ngendaba ye-stroke nangendaba ye-stress. Kahle kahle umkhulu Hlombe ubani wenza muphi umsebenzi? Umkhulu Hlombe umelaphi wendabuko osuka khona la eKZN endaweni yami nje noma zothe ekhaya noma isigodlweni ikhona lapha ya eMthwalume abantu bazokwazi ke kuseduze kwedolobha iPort Shepstone. Ngibhizi nje kakhulu ezweni ngamakhambi ukwathinta ke usisi indaba ebaluleke kakhulu nami angilali iloma calls abantu bangifonela abafuna ukwazi okubalekile ukuthi umuntu afundiseke ngesifo ngoba noma abisiphi ngoba umuntu kuyenzeka abe nesifo kodwa manje akazi ukuthi imbangela yaso intoni. Ngizoke nje ngachitha isikhathi ngihlale kusona istroke sidalwa izinto eziningi kuningi kakhulu ngoba thina sajwayela ukuthi hayi khona lesi ngishaya umakhelwane ngesilwane leso sisithandayo ngomhlobo leso ke isona esisaziyo nje ukuthi awukathi kancane usengeqisile umakhelwane kodwa ke angifuni siqale kuloko ngifuna ke siqale la ngoba ngisho nempilo yethu ngisho nenhlaliswano ekhaya ngubaba nomama wakwami sinomuzi kunale stress lezi ezenzakalayo ezingenasidingo. I-stroke 1 once wanyukelwa ushukela wakho waba sezingene eliphezulu zazi lapho ukuthi usemathubeni ukuthi ushawe i-stroke. Sinoshukela ke noma ushukela sithi diabetic ekuthiwa utype 2. Utype 2 bazowazi ababukele emakhaya ukuthi ushukela oyingozi lapho ilapho khona umuntu esuke seyijova yena. Now lo shukela lo uma unganakekeliwe noma ube khona emzimbeni wakho wena awazi ukuthi unawo lo shukela na kanjani sokushaya i-stroke. Siphinde sibe ne-stress sihle emsebenzini. Emsebenzini unenkinga nabo colleague unenkinga nomphathi umsebenzi awuhambi kahle imali azikho ekhaya imali azikho kahle uyacabanga ama bills wakhokha ngani uyabona zonke lo zinto izinto esingakwazi ukuthi sithi calm down senzele ukuthi kungafiki kuleya degree lapha sithole khona sesishawa i-stroke nengxabano ke nje ezingenasidingo ekhaya nangu mama nobaba phela uyazazi mosephutheni mawukuthi ngiyalinganisa njalo ngisho mawukuthi ubaba uyazazi ukuthi uko waphuma wabuya ngekhathi vumela phela ukuthi usephutheni musu ukwenza unkosikazi wakho ngaso sonke isikhathi ahleze wrong noma right ngenza isibonelo njalo izona zonke izinto lezo ezenza ngingabi mnandi ekhaya agcine sethi unkosikazi noma ubaba esethi ayi sengiyazisola nokuthi ngashadelana so lozo zinto fanele sizigweme ngoba umzimba kwesinye isikhathi kukhona ilevel la usuke sothi I can't take it anymore sezilima sezitsheni usushawa ke i-stroke layo
siphinde futhi siye kule stroke sethu ke esisijwayele kakhulu sokuthi hayi ngiyasola ngithakathiwe ngempela sikhona leso stroke leso ngaba nje nomona noma ngabona ukuthi izinto zakho zihambela kahle lo mona lo sozongilidela ukuthi ayengihambe ngiyokhendla umkhulu Hlombe ngiyamazi ake ngishone kumkhulu Hlombe ngimshaye ngestroke le stroke ke lezi ikakhulukazi lesokugcina lesi sithi siyenziwa ushawa umuntu ngazo leso mase sikubambile futhi nakhona sizokunikeza izinto zakhona ngoba usukushawe ngesilwane la sisinokuthula khona umuntu wafona athi mkhulu Hlombe uyazi ngiyeza ukuthi uhlangothi la maliluhle ngiye ngathintwa into la eHlombe la egxalabeni kusuke kuyisilwane leso ikhona ke lapho sobese sikulekelela khona ila kuthi umuntu ushawe ngenyoni noma ngesilwane ila kuthi ushawe ngenyoni kujwayele kuthiwa inyoni kwesisikhathi kube nento nje emthinta ekhanda engathi yamgqwitha kanjeni usuke usushawa athi omunye kuthiwe uphaphame esesibhedlela akazi ufike nini laphana ngoba lento mayikushaya ithatha umqondo ngesikhathi uquleka thina sokubona ukuhliza amagwebu sesiyakuthatha njalo sesikuphuthumisa kodokotela kanti yiso le stroke ikhona ke lapho sithi ke that is where we come that is where we fit in sizofike sikunikeze nje kokuqala imithi yokuqhelelanisa lento kwena ngoba kusuke kuyisilwane remember isilwane masikushaya angeke sikushaye bese siyabaleka sahamba sithi ayisengisebenzile umuntu mekuthumela ngesilwane noma umuntu uma enomona nawe lonto leyo uzohleze eyithumela yingakho omunye beza kuthina athi mkhulu Hlombe uyazi ngizile kwena ungilekelelile seyiphelile inyanga ezu3 noma ezu6 ngiyalinganisa kodwa le yankinga isabuya ngoba yini abathakatha abadeli sisinokuthula abadeli mesakubona nje usahamba kanje usaphila uthawu kanti lo muntu lento engimenza yona kanti kusho ukuthi ayifinyeleli kuyena ayimenzi lento engifuna yenzeke so yingakho ke sithi abathakathi kubalekile ukuthi uma usebenzisa imithi yesilwane umuntu okusizayo noma ngabe ubani ezweni ingaseyena umkhulu Hlombe kodwa akakunikeze umuthi wokuqinisa ukuthi isilwane singabe sisafika kwena singabe safinyelela so kahle kahle umuntu one stroke njengamanje fanele ezazi ukuthi i stroke isidalwa yini yes ifanele wazi ukuthi into yakho uzube nayo yini ngenzeka ukuthi une stress njengoba siqale ngakho kungenzeka futhi isikhathi esiningi ama-callers ami abantu abafonayo uvela athi mkhulu Hlombe ngavele ngezwa engathi khona into engihlabayo engathi nayidi ngaphansi konyawo emva kwaloko ngiyayizwa into iyahamba ngoba lately sekunamalumba sekhona manje amalumba enyoka umuntu vele athi mkhulu ayilento iyahamba iyangidla athi hamba yonke indawo ngisho engqondweni ngisho emqolo so lama callers uma efona mina suke engichallenge mina anginikeza ithuba lokuthi angihambe ngiyostadisha ngoba phela sisinokuthula njengoba ngithi ngi-indigenous knowledge angithi efundweni mofundela ubudokotela sithi hayi ufundela imedicine angithi sho kanjalo yes ufundela ubudokotela noma ufundela imithi yasentshonalanga nami ke njengoba ngithi mkhulu Hlombe indigenous knowledge mina ngifunda ngokwala kwethu la ezweni lethu njengoba ubona nje isihlahla isona isihlahla lesi esiphilisa abantu isona isihlahla lesi esithi abantu bayaphumelela ngaso sithi sekuyi high time lapho sithi ake sithathe into yethu si prioritize asiyeke ukubukela phansi okwethu siqhakambise kwezinye izizwe cha okwethu asikuthathe sikubeke phambili ngoba vele mkhulu ngiyaxolisa ukungena emloyeni it's not like besingalasha stroke ngaphambilini before kufika amakhambi lawa asentshonalanga besivele silashwa kulama shows ethu adlule ngachaza mina ngaze ngenza isibonelo ngami ngathi ekhaya sakhula impilo ingeinhle kungekuhle lapho uzokuswele khona ngisho nento ethunjini ilapho ngathi khona udokotela thina sakhula singamazi wakhwehlela kancane nje ingane zethu manje sifaka ko medical aid wakhwehlela kancane nje hayi fanele gijimiswe kudokotela lonto asiyazi thina sikhule thina nje mawukhwehlela kudonsa iboza lapha xhafa kufakwa amanzi seliyasefa iboza usuyaphuza sewuba right uyayibona lonto izona zinto esikhule ngazo lezo lokho kwaDokotela hayi siyakubona kukhona asikuphikisi kodwa sithi nokwethu phela sikuthathe sikubeke phambili kusizo futhi kuchiphuke lokwethu mangizobala nje ama product ami kuba cheap kakhulu lokwethu kwesinto mina babuhlamba into eyenza ukuthi ngingezi kuwe mangikhwehlela lento yesikali ukuthi isikhathi esiningi labantu besizulu abanaso isikali sokuthi iphuzo okungaka kabili kathathu ngosuku vele nje akuphosele lapha athi umuthi awubonga
Ukuthi ubonga so ufika ugcoba uphuze. Ngiyayithanda kakhulu leyo. Asisho ukuthi uma uyinyanga ungazange uye esikoleni, cha ubunyanga bakho abukho, cha asibusho lokho. And futhi mangikule show ngikhuluma, ngisuke ngikhuluma ngami, ngesiphiwo sami, ngobizo lwami lakithi kwaMsomi kwaHlombe. Angikhulumi ngomunye umelaphi. Now ngithi mina ke ukuya esikoleni kwangisiza kakhulu ngoba ngenza exactly lonto eshoyo. Ngiyazi ukuthi umzimba womuntu it can take so much. Uyabona? Angikwazi ukuthi ayivela uphuze. Uyabona? Ngoba umzimba khona la a certain degree la ungeke ukwazi ukuthatha into ethize. Mhlambe lonto izojika futhi ibe siba imthelela omumbi egazini kwena. Lokho kungilekelele kakhulu. Sikhulume ngomkhuhlane angithi. Ngize ngathi sasigxoba iboza thina. Ababukeli bethu emakhaya bazobona ama product ethu sinawo umuthi womkhuhlane. Lokhu ngikwenzela ukukhombisa ukuthi sibantu abantsundu saphiwa ubuhlakani. Ngakhuluma ngaloko futhi ngathi angifuni ukuxoxa ukuthi saphucwa kanjani lobuhlakani, kodwa ubuhlakani sinabo. Mina nginawo umuthi wokukhwehlela, i-cough syrup yami, amakhambi esintu. Kushaya uqede umkhuhlane, ngisho kuthiwa khona lento ebeseyiqala la lewe umkhuhlane iyaphela. Ngisho kuthiwa unesifuba esicininizayo sithi tswitswi, kushaya uqede leyo amakhambi esintu. Molani KZN TV hle na udokotela namhlanje umkhulu Hlombe wena sikhuluma naye. Sikhuluma yona indaba yezifo nje emzimbeni wakho. Into ebalekile umkhulu Hlombe ahlale eyilwele ukuthi yazi phela ngento ekuphethe. Nje ikhanda nje yazi ukuthi ikhanda lele likuphathayo lidalwa yini. If ukuthi ikhanda le stress yehlisa phela stress asikho isidingo sokuthi uzuye kumkhulu Hlombe, yehlisa lento ekuphethe. Bese kuba ukuthi kakwenzeki then usungaya kumkhulu Hlombe. Okubalekile kakhulu ukuthi uthi asifundisane siyazi imizimba yethu seyidolo siyabuya. Asiphinda sikwamukela mbukelo KZN TV sikhuluma indaba ebalekile namhlanje ukuthi yazi umzimba wakho akusiyona yonke into ezokuhlasela nezokuvelela emzimbeni wakho eqondene nabathakathi. Okunye nje nawe unecala emzimbeni wakho ngenxa ukuthi awuphathi kahle. Njengamanje siqhubekela phambili sifuna ukukhuluma indaba ye-obesity, leyo obukhulu umzimba yokungakwazi ukuyikalela. Udle ngisho ususuthi mawusugula bese khomba abathakathi. Leyo ke sisinokuthula ethinta manje indaba ebaluleke kakhulu. Angithi kwekuthiwa ngesingisi you are what you eat. Exactly. Lonto leyo ngayiprove is true, iqiniso. Uma udla junk food siyakuthanda ukudla lokudla lokuthosiwe kwasema restaurant engeke ngize ngisho ngamagama. Siyathanda lo zinto, siyathanda ama fried chips. Lozo zinto lezo ngiyakhumbula nje ngisafundisa lozo zinto kuthiwa umzimba kufanele uthathe into encane kuzona. Into efanele siqinise kuzona ama carbohydrates, ama vitamins. Lozo zinto lezo kuyasiza. Ama fats and oil lawa cha akufunakala umzimba uthole kube kuningi ngoba ngesikhathi sidla kakhulu lezi zinto ezimafutha yilapho khona sizothola sikhuluphala. Lapho kona sithi hey avivulekile sisho njalo ke thina abantu ke hayi avivulekile inhliziyo yami hayi ke ningiphakeleni aningikhipheleni yogurt ningenzeleni lokho kuyenzeka lokho. Now lonto into ekufanele sigweme idle into ngoba ubone ukuthi hayi ngiyayidinga musu ukuthi kuvulelekile kusaqhamuka inyama eyosiwe wena ntontontoni ufuna inyama ecebile wena bangakuniki inyama engacebile. Lozo zinto ke izona lezi results kwi-obesity. Sibona abantu benemzimba emkhulu nabo uthothi abayifuni. Ngikhumbula nje masisakhuluma indaba ye-obesity khona le ngangisebenza khona kudala khona ke omunye usisi we receptionist ngimncome mina angazi phela thawu hey kwazwa khuluphala ngizitshela ngisho into enhle phela kumuntu wesifazane athi hey Mr Msomi elinye ibala Mr Msomi ngiyaxolela ngoba umuntu wesilisa umuntu wesifazane kuyinhlamba kuyena ukuthi ukhuluphele. From there angisasho nje kumuntu wesifazane ukuthi wazwa khuluphala wazwaphatheka kahle ngoba wangitshena. So engifuna ukusho ukuthi ukukhuluphala kuhlukene kaningi. Kukhona umuntu othatha umzimba wakubo. Alright, nangu mawami usisinokuthula. Uma kumawami emkhulu obviously ngithatha ama jeans akhe ngizoba mkhulu. At least lokho siyakubona but sinazo indlela zokujima.
asambeni siyojima sehliseni imkhaba sehliseni konke lokhu i-excess kufika kuza nezifo uyazi ukuthi ngeke ngibona umuntu ekhuluphela engasakwazi ukuphefumula exactly bengisafuna ukuya lapho ukuthi ke nephika livele kubambe kalula uthola ukuthi umuntu uhamba i-distance encane sejuluka seyokhumula ahambe ngevest ayi akusahambeki yini i-lifestyle asikhetheni i-lifestyle healthy kukhona ukujima ngisho ungevuzwa ejimini uthi ayi ngiyojima serious uzozithathela nje walk siye siwabona amakhehlane ezalukwazi abantu abathize la bezambele emgaqweni beyiwokhela nje begqokela ama-tight abo beshiye imoto lo mpilo leyo singayi-adopta ukuze siphile impilo enhle ebheke phambili angithi-ke thina abantu abamnyama ngazi ukuthi sakhiwe kanjani wedokotela yabona-ke uma ngathiwa nje lezalukwazi lapha ngakini lapha emthwalume ziqala leyo nto into engakihlekwa ukuthi bayayitshela isaba sesizosigqoka ama-senzani lesalukwazi emgaqweni impela asifundisiwe izona-ke iy'nkinga esiba nazo ngokuthi uma sibuka ezinye izinto sibona kwizinto engezona zethu kwizinto ezingeke zisisize kanti nje mawuvela uzijogela udle healthy udla ama-fruit udle ntontoni mina ngifundisa i-NST kwathi ukudla kumele ukubhalansise ukuze umzimba wakheke kahle uyabona ukudla okukunikeza amandla sikhuluma lapho ngabo carbohydrates basebenzise lapha ama-vitamin laphayana sikhuluma lawo ngoma-fruit sikhuluma nangabo vegetable sintshontshe nangale nyameni hayi usale sokuthi inhliziyo yami ave ivulelekile hayi eninginikeni ngoba lokho akubi nomphumela omuhle uzogijima la kumkhulu Hlombe mina ngizokusiza mina kodwa kuzobe ngikucharge ngento bongakwazi ukuthi uzenzele yona obozokwazi same thing applies isinokuthula uyabona akubona bonke abantu abathi mabefika esigodlweni ekhaya emthwaluma noma bengifonela beshiya inkinga zabo ngizothi ayike khipha imali ethize nanga umuthi noma nayi product khona la ngijika khona futhi ngibe social worker ngijiye ngikufundise ngijiye ngikukhombisa ukuthi lento singayigwema kanjani angikunika isibonelo umuthi wokuyekisa umuntu utshwala angithi utshwala buyi-choice ngiyayikhethela ukuthi ngifuna ukuphuza utshwala there is nothing wrong ngaloko ngoba into engikhethile engithandayo omunye imali yakhe uthanda ukuyespenda ejimini omunye uthanda ukuthenga ingubo so i-choice yakhe asikwazi-ke lo muntu umkhonde masithi hey lo muntu wenza into wrong kodwa utshwala njengoba ngithi biyi-choice akekho umuntu wathanda uthenga utshwala hamba uphuza utshwala mina ngihlalile nabangani abaphuzayo angaze ngibuthinta utshwala ngoba bekuyi-choice yami angisibonanga isidingo uyayizwa lonto leyo so ngifuna ukusho ukuthi khona la umuntu athi hayi ingane yami emkhulu Hlombe ave siphuza ngazi ngizothi nawo nawo umuthi ngithi ma umuthi ukhona but usukakhuluma naye umntwana wakho ukuthi njengoba ayiqala lento futhi angaqala athi slow down engilinganise mephuza obhiya abathathu ngelanga isibonelo angaqala ehlise uma eyimisele khona into ekuthiwa i-will power I wish ngifisa uma unalonto angeke uzudinga umuthi angeke uzudinga omunye umuntu ngoba uyabona ukuthi i-damage esengiyenzile angiyeke mina ngizokudayisela umuthi wotshwala ngento yenze ngamabomu futhi obongayiyeka futhi ngoba wazikhethela bese uthi obaba Hlombe benza imali ngathi hayi bese uthi hayi ave benza nje ngababona imoto abahamba ngazo ithina kanti uwe lo ozosinikeza imali kungenasidingo so umuntu ngiyamkhanselisha ukuthi hayi khuluma naye umntwana angaliyeka utshwala kalula abanye ngempela athi imkhulu Hlombe umntwana wami seliyekile utshwala ngaphandle ukuthi ngize ngimcharge ngimnikeze umuthi wotshwala kodwa umkhulu awunginike lo muthi khona ngifuna ukuyenza khona ufuna i-test ngizokunika ngihleze ngihamba nayo imithi la evenini la mina ngihamba ngamavenike ngoba ngiyazi ukuthi umsebenzi wami ukuthi ngithwala imithi amaveni adunise emahlathini sifaka imithi lapha sifaka amasaka ngiyahamba emadolobheni ngemakhemesi ami iwona amaveni lawo so awusizo kakhulu kumina uma ngihamba ngatshenwa ke sisinokuthula lokho ukuthi ngingabohamba nemoto ingenayo umuthi so noma ngabe emotini yami nje ngihamba ngayo hlezi nesijumbane esikhona esiphethe cishe zonke izinto ezima-basic ukusiza umuntu angani uma ngihlangana nomuntu kuthiwa nanga umuntu ushawe inyoka la angisakwazi ngisho ukumkhothisa lo muntu so njalo ngihleze ngiphethe imithi mkhulu thina-ke esingabazalwane esiye ebandleni befundisa abangayithandi noNkulunkulu angayithandi lento
Asizuli imali yini ekukholweni kwethu njengoba uzonginikeza nje lawa muthi esengiwucelile akuzuphazamisana inkolo yami kodwa ake sikhulume masibuye etolo. Bukolani KZN TV shena umkhulu Hlombe namhlanje masibuye etolo so ke sithi kuyidinga into kabanzi le ndaba. Asifunda sikamela Bukolani KZN TV sahleli nayo ingqikithi sihlena umkhulu Hlombe namhlanje khuluma indaba ezibalekile ukuthi cha abantu ke nkosami bakhonzela ukuthi bevele besuke emakhaya bezomupha imali engakaze icele ngenxa yokuthi one abafuna ukuyeka nje ukuphuza utshwala because utshwala kunesifo obuzidalayo ziningi abafuna ukwehlisa stress beqhamuke sebeshawe izistroke bezomupha imali ye stroke ngenxa ukuthi akafuni nje ukwehlisa lento emphethe abantu mabemzonda amukele abantu bayamzonda bese kuyadlula ukuze ephile kahle mkhulu. Na umkhulu ngilekelele mkhulu ngoba manje angifuni phela ukungasangena ezulwini ngenxa yokuthi usebenzisa amakhaya ngithatha le yanto ozonginikeza yona akungilimazi yini ekukholweni kwami ukuthi mhlawumbe ngicina sengifika sengizothatha amakhambi. All right muhle lo mbuzo khona imibuzo uthi hey imibuzo ayibuzani sakhula kusho njalo athi ngiyakubuza uzwani ayibuzani imibuzo kodwa sisinokuthula ngaphambi kokuba ngikuphendule nami ngizokubuza futhi ukuthi ngesikhathi uye pharmacy lapha yaseNtshonalanga mayithi eNtshonalanga ngisuke ngikhuluma ngodokotela esithi ka doctor ngesikhathi uye pharmacy lapha uyothenga umjovo lo mjovo lo usukwazi into nani awukulimazi lo mjovo lo uyayibona lonto so ikhona izinto imibuzo engaba kanjalo mina engingakusho it's one njengoba sithi indigenous knowledge lapho usolwazi noma umuntu owazi ngezinto zethu njengoba ngisho ngithi ngiyafunda kumanje ngifunda ngamakhambi esintu umbuzo uzobuyele back futhi uthi kanti lamakhambi lawa masithi esontweni akasiphazamisi kanti lehlahla zidala ubani ngoba lehlahla lezi ezikamdali lesithi uNkulunkulu siyomkhonza kuphela umkhulu Hlombe usebenzise ubucikwe nolwazi lakhe lokwazi ukuthaka ukuthi mehlanganisa lekhambi naleli kuphuma lokho ngesingami mina angikuboni kuyinto engazi ikuphazamise esontweni ukusebenzisa amakhambi adalo ubani adalwe umdali umehluko nje kuphela ukuthi asuke sethakiwe kuphela asuke ezokusiza lo makhambi lawo. Ngiya-understanda lokho baba uHlombe ngenxa yokuthi vele bekuvele kuchathwa ngeyebosa vele umsuzwana ubuvele usetshenziswa ngiyakhumbula ngalesikhathi kune covid khona esinye isihlahla kwasekukhulunywa ngaleso sikhathi ayi ogamtrini nani bese kuqhunywa ngaso ukuthi bese ikwazi ukuthi zisiza abantu but nakho la ngifike siphambane khona ingalesikhathi umfundi ubaba sethu usenendumba usebuza edlozini mayelana nemithi because kwesinye isikhathi mina nje ngiyakholwa angilisebenzisa idlozi so mase uzonginikeza umuthi oqhamuka kwi consultation yasedlozini ngiyakubona sekuphambana nayo sekuphambene okay le topic esikhulumayo isensitive ivast futhi ideep yinde kodwa mina ngiyakholelwa kumdala ukuthi ngadalwa uNkulunkulu right ukuqala lo nokuthi abaprofeti abathumela bonke abakhe ayibathumelile ngiyakholelwa kuloko angikudoubt ngikholelwa naye baprofeti engazi noma baba khona noma bakaze babe khona ngiyakholelwa lokho but why ngizongakholelwa ke manje ugogo wami engimaziyo ukhulu wami umkhulu wami umefika kumina ebusuku ethi ngani yami vuka izitha ziyeza uyabona yini ngizongakholelwa yile engimaziyo kodwa ngibe ngikwazi ukukholelwa amanye amadlozi akwenye indawo ngoba sishilo phela labantu laba ngaphandle nje kokupolitika oMatewu noJobe nobani noPetru kwakwabantu laba babephila ababevuswe emazweni abo la uNkulunkulu ebefake khona so mina ngithi ngikholelwa kubona bonke ngiyakholelwa kubona khona ngingazi noma babekhona noma babengekho kodwa angikwazi ukhohlwa umkhulu wami ozofika kumina akhulume nami indaba ngivuke ekseni ngithi uyidemon cha yilokhu kwami engizokuthatha ngikubeke phambili omunye umuntu ke ngoba vele siphila kwi-open society lapho khona umuntu eyikhethela impilo afuna ukuyikhola sothi hayi amadlozi angwafuna amademon ngikholelwa koMatewu kulungile asikuphikisi lokho kodwa umkhulu Hlombe for one ngithi mina umkhulu wami ezongitshena into lento iyenzeka ibe yiyona futhi ngizokholelwa kuyena ukuthi ukhona umkhulu wami ngeke ngize ngisho ukuthi idemon.
mhlawumbe umbuzo wokugcina lo before siye phambili. Kuyenzeka nomkhulu mhlawumbe umuntu because ngithanda indlela ofundisa ngayo. Kuyenzeka umuntu uma efika ezolashwa or umuntu umlaphe. But kutholakala ukuthi cha uyahluleka kalapheke. Lo mbuzo avumuhle ungathi uyazi. Uyabona ke njengoba sisiza iSouth Africa yonke. Futhi angiqale futhi ngike ngibonge nje kubabukele emakhaya isupport nokungithemba abanginikeza kona ngoba ngisho namazwe angaphandle bayangifonela ko Zimbabwe ngiyawathola ama calls kobulawa ko Swaziland njalo so siyabonga kakhulu isupport abantu ke kuthiwa azilandeli azikhonkoti emile futhi abantu bayalibona ke usizo uyabona lo nto iyenzeka kakhulu uthola ukuthi umuntu afike kumina noma phone athi mkhulu Hlombe ngiphethe sinus ngicela ungisize khumbula sisinokuthula ngithe kuningi kakhulu engikwaziyo ukukwenza lo mandla lawo ngwaphiwe nami akuwonami ngoba okunye mangithakela umuntu sengithi ngiyampakishela ikhuluma into ukuthi efaka umuntu othize ngiqala phansi ngokuqaqa umuthi so kusho ukuthi ngiyalalela uyabona lonto so kuyenzeka lokho nginabo abantu aseke bafone bathi mkhulu Hlombe ngiphethe sinus no sinus ngiyawulapha nawe yesinye isubject ngoba kumele mangizokulapha sinus ngikubuze uqala kwawo ukuthi uqale kanjani ngoba nakhona usinus phela bukabili uzalwe nawo kuma genes uthathe kumzali wakho noma uhlale nomuntu ono sinus bese uyaba khona right ngoba ngichaza wona bengisakhanyisa nje kumlaleli ukuthi zuthu kuphela indlela ze sinus uzalwe nawo noma uthathe kumuntu olokuzayo so umuntu athi mkhulu Hlombe nginenkinga ka sinus lana hayi ke yimi lo ngishone ekhambini ngiyamthakela kanti lo muntu lo uzophinda abuye athi mkhulu Hlombe angilapheki ku sinus wami kanti lo muntu uthi usinus akayanga kocheckwa ngoba umehluko phakathi kwami nodokotela wasentshonalanga iWestern doctor ukuthi banemshini bona ilowo nje kuphela abangihluli ngalutho sisinokuthula mina ngivuse phansi abantu abaphethwe ama cancer athi sekuthiwe mkhulu Hlombe icancer is fully blown emzimbeni wami sekuthiwa angiyolinda usuku ngeke saphela inyanga ngimvuse lo muntu ngimfaka imbiza ngimfaka ihlungu ngimmonithe lo muntu lo ngimehlisa isikali ngimnyusa isikali ngenze konke lokho avuke so udokotela wasentshonalanga nami bangihlula ngemshini kuphela mase kuziwa nje ekuphiliseni umuntu ngeke bangithinte angibuyele back here ngokusheshsha lapha yana ke umuntu athi uphethe sinus kanti cha kona sinus isifuba qiniso asthma lo muntu lo angithi lezi zinto lezi zonke sisebenzisa le part yabona sebenzisa le part so kubalekile before uye kumkhulu Hlombe nomfonela umkhulu Hlombe engathi ungaqiniseka mhlawumbe uhambe ekudokotela uhambe wenza ama check up phela ukuze umkhulu Hlombe umnika into eyiyona egcineni angifuni ukuyibiza ngokuthi umkhulu Hlombe uyiqola ezweni lonke jikelele bayangazi abantu ukuthi umkhulu Hlombe akazayidla imali yomuntu ngokuyiphutha lapha ku Facebook ibona abantu ababongayo uma sengibasizile ngiyazi ukuthi sesidonsa kakhulu because sisuke sijabulela kakhulu izifundiso ukudlula lokho sukuphethe asiyidolo masuya sophuthuma kakhulu siyobuka ukuthi usiphathele namhlanje Mbukalani KZN TV hlena umkhulu Hlombe seyidolo siyabuya Asiphinde sikwamukele Mbukalani KZN TV sabukuhlelo lenqiki hlena umkhulu Hlombe namhlanje ke sibona ukuthi usiphathelene umkhulu namhlanje la etafuleni nase sigubhe simhlophe uthi sihlanza mzimba isihlanza mzimba sithi detox ekuqaleni sike sakhuluma ke ukuthi siba nemzimba emkhulu sidla noma intoni sizama ukuthi lonto siflashe emzimbeni ingakho sithi detox sifuna ukukhipha lokho okungalungile lembiza ke izokusiza kakhulu uma umuntu osola ukuthi izinto ziyakhlupa ibhaliwe ke nesibindi ufuna ukuhlanza isibindi naloko ke besikhuluma ngakho izokusiza kakhulu leyo mbiza leyo Mkhulu ngifuna ukubuyela la kulezi zinto ohlezi uyifundisa mina nje sengiyazi ukuthi izinto ziyadalwa ukungafuna ukuphuza amanzi hlala uphuza o drink nokuphuza o juice ngenxa ukuthi usosifundisile ukuthi ngalesikhathi uphuza o juice uphuza o drink uphuza lezi zinto ezingekho right vele izinto ziyeza so uzobe usuzokhokhela umkhulu Hlombe ngenxa ukuthi awufuna ukuphuza amanzi awufunanga phela ukuthi uzinakekele uzokhokhela nayo detox yami ke ibese yokusiza ikuhlanze izinto ikulekelele nalapha yana njengoba sithi umuntu omkhulu ohambe khefuzela izokulekelela kakhulu ayihoxisa mkhulu ayi sengiyahoxisa yobe
sikhuluma nge-stroke mkhulu. Okay, la estrokhini kubabukeli emakhaya ngicela ukuthi ngicacise ukuthi lana nje ngiphethe nje okumbalwa ngoba ababukeli emakhaya abaningi abangazi bazokhumbula umkhulu Hlombe unamakhemesi eSouth Africa. Unemithi lapha esigodlweni eMthwalume. So angikwazi ukuphatha yonke imithi ibe la anguphethe we-stroke. Asiqhubeke mkhulu bani le ndoda emnyama? Hayi indoda emnyama leyo sibiza ngomashabhu. Okay. Sikhulumile ke futhi ke eqaleni sikhulume ngoshukela. Oh yes. Sakhuluma ngo-BP. Indoda emnyama le ibizwa ngomashaya bhuqu. Izofikeke layo ikusizeke lapho ushukela wakho iwuthathe umise esimeni iBP yakhe liye kuloke yithi ibe siba sesimweni. Ngisho kuthiwa uphethwe umeqo lapho ngibhalile lapho. Kodwa lapho ngibhale izifo ezimbalwa. Ngisho kuthiwa uphethwe umeqo layo. I-side effect yayo ke ngifake nomunye umuthi la ngenzela laba bathi mkhulu Hlombe ngiyagula senginciphile. Mkhulu Hlombe ongisize ngibuyele emzimbeni wami. Bengigqoka size 40 ngigqoka size 34. Lana i-side effect yakhona izokwenza ube naye appetite yokudla. Ngisho ukuthi uyagula. Mkhulu yazi ngiyasa isikhathi asisenaso but ngithathwa ile eyomeqo. Isikhathi esiningi abantu bayaye bevuvukala inyawo bese ethi umuntu umeqo. Yeah, sikujwayele lokho. Nakhona futhi indlela oyiphethe ngayo, indlela odla ngayo iyadetermine lokho. Umzimba uthola ukuthi khona izinto ongasakwazi ukuthi uzenze kahle. Bese ke uthola sekuyehla ukufa kuzala. Aweqiswanga kodwa nje kuphela yibo ke oBP laba banyukile baba phezulu sovuvukela inyawo uvuvukela entontoni ingenxa yokungazinekekeli. Naso sinye isikhafulo. Yabona ke layo ke indoda enkulu kakhulu leyo. Ngiyaxolisa uyibiza ngendoda abanye bazoze bathi umkhulu Hlombe uphethe izilwane. Cha imithi yami ihlanzekile anginazo izilwane. Sinemndeni la othola ukuthi kuyadivorce. Idivorce asithandi. Sithi nasi isikhafulo. Buyisa umuntu wakho akhani umuzi. Inhloso yesikhafulo ukwakha imizi. Akusisona isikhafulo sokuganga ngezingane zabantu lezi. Awuthenga imkhafule. Ngifuna afike ngo12 ebusuku. Hayi angiyenzi lezo zikhafulo lezo. Umntambe ehayiza la seyabonakala uyongena umkhulu Hlombe. Umkhulu Hlombe umthumela ngezizwe angizenzi. Lesi esokuthi umuntu wakho kade uthandana naye akabuye nilungise into yenu ibhe phambili. Sikhulumile futhi nge-cough syrup ke wathi ukuyimenshina kancane. Ngikhulumile indaba ye-cough syrup. I-cough syrup ke la njoba ngishilo bengichaza ukuthi udokotela sentshonalanga angihluli ngalutho masekiwa kothaka. Right. Lapho ke ngithake imithi la ezokusiza isifuba uma sicinana uyakhwehlela uqalwa umkhuhlane lana ngibhalile lapho futhi. Yes ngibhale sikhulumile ke sisinokuthula ukuthi sibe lapha isikala kanjani ukuphuza kanjani. Njoba ngibhalile ngathi umuntu omdala lapho lokho uzophuza ispoon esodwa ka4 ingane izophuza kangaka. Senzela lo ukuthi abantu babe ne guideline ukuthi bayisebenzisa kanjani imithi yethu. Umalandela kafani nesikhafulo. Hayi ngeke umalandela uhlukile kodwa ifamily eyodwa kahle kahle le umndeni owodwa. Umalandela sithi nanga umuntu wakho ke umkhwenyana wakho noma umuntu wakho ufuna ukuthi ahleze seduze kwakho phela. Aka uthi ngqaba uphela mozovakasha. Yabo umozothi uyavakasha kube khona ozobukuthe. Basayincoma kakhulu ke ku Facebook group yethu umalandela Josi uyabenzela. Nasi isinyama le ngathi kukhombo. Lo khombo le ikhombo kathandeka. Ngikuthathe kokubili noMathulisa. uMathulisa abantu bazowazi ezweni. Each time ngifika la endlini zomsakaza ngishiya uMathulisa ngoba ugila imanga. Uyisangoma umuntu onomali uyinyanga unebhizinisi uhlezi uzokulekelela uMathulisa umavula kuvaliwe lwana igama lawo engayipha wona nje elinye bayakuvala ebhizinisini uzokusiza ubuyisa ama customer akhe uzokushayela izichitho ukushayela abathakathi ukushayela futhi izitha siyakutshena ke masofuna ukushaya izitha ukuthi faka siphi isikhali enza kanjani kodwa nje uMathulisa usagijima kakhulu ezweni abantu abahlushwa yizilwane egijima phezulu kwendlu ezingqongqoze eminyango geza ngawubanda korobha phansi chela quma uzobona umehluko. Mkhulu ngiyazi ukuthi ziningi kakhulu imbiza osuke unazo bayazi abasuke bezofika emakhemisi akho ukuthi ziningi kakhulu imbiza sokuzobaphathela zona and asikwazi ukuthi silethe la kwi-TV zonke but mhlawumbe amazogcina nje kubabukeli abadinga ukulapheka. Ababukeli abadinga ukulapheka sithi nje abasifonele sizobasiza umunye umuntu uzothi umkhulu Hlombe ku TV vele uzozincoma akekho umuntu ongekayincome kodwa mina nginabantu abangikhulumelayo ngithi vele ugijime nje straight uye ku Facebook kulabo abano Facebook uyobhala uthi mkhulu uHlombe indigenous knowledge ungene epagini lethu yila uzofika uyibonele khona abantu bencoma
imithi yamkhulu Hlombe ngokuhlukahlukana kwayo. Yes, ikhona lapho udumo engilithathe kakhulu, ngithakela abantu, ngisiza abantu, ngiphinde futhi ngaphambi kokuba sivale ngikhumbuza abantu sinawo amakhemesi. Sinalo ikhemesi lapha eThekwini eKZN 114 Joslovo Street, ngolimi lakudala sithi sekhoneni lika Field beno Queen, first floor room 4. Siphinde futhi sigijime sinekhemesi elikhulukazi ke lapha ePietermaritzburg ku 48 Retief Street. 48 Retief Street kungase renki yasematsheni, abanye bathi renki yaseHammersdale. Sinekhemesi elikhulukazi lapha yana, nalo hlezeke ligcwele abantu bazosizakala. Siqhubeke njalo naseNewcastle. eNewcastle sinalo futhi ikhemesi lapha ya ku 19 Voortrekker Street, shop number 9. Likhona ikhemesi lapho abantu bayasizakala. Inamba ke nizozithola zamadolobha enu kumina, ngizonikeza uma ningifonela. Siphinde siqhubeke njalo futhi siyolundi. Olundi nakhona lapha ngakwaTepa sinalo ikhemesi. Siphinde futhi size la eStenga. EStenga nje sinalo ikhemesi alidala kakhulu nenyanga lapha ku OK Mall ku ground floor. Amabhodi akhona akhombisa ukuthi ikhemesi likaMkhulu Hlombe likuphi. Siphinde futhi sithanda ukumemezela ke ukuthi kancane mkhulu empangeni akho lutho. Empangeni nginaye umdayisi. Udayisa empangeni eRichards Bay. Angithi into eyenzakalayo sinamakhemesi, siphinde sibe nama distributors laba esithi abadayisi bethu ba order kumina badayisela abantu abangaziyo, basizakale batshena abantu. Sho nje sekuyichain lento sisinokuthula. Yes, sebeyatshenana. Ngiye ngifonele umuntu okeCape Town athi namba yami ngithole kumamncane okempumalanga eWitbank, uthe uzongisiza kunenkinga. Kusho ukuthi mawusiza umuntu utshena omunye aqhubeke atshene omunye. Asedolo. Molani KZN TV sihle nawo Mkhulu Hlombe namhlanje Seyidolo Seboya. Asifuna sikwamukela Molani KZN TV sabakulihlelo lenqinithi sihle nawo Mkhulu Hlombe namhlanje wena lesikhuluma naye kakhulukazi ngokuthi umzimba wakho sonakekela kanjani, because kubalekile asikho isidingo sokuthi sigijime sisemasontweni sofuna ukuyothandazela kanti wena nje ungafuna ukudla ngendlela efanele, wena nje ungafuna ukuphuza amanzi, wena ungafuna ukuye kutshwala, wena ungafuna ukuye istress lesokuthi uhlushwa indoda usulokhu uqinene manje uzuphathwa ngisho na sinus. Mkhulu Hlombe ngizobheka ikulaphi sinus. Okay. Mkhulu Hlombe ngiyazi ukuthi kuneyindawo ozobuyihambela la uzobutholakala khona kakhulukazi for consultations, because okunye kuhle khona ukuye ekhemisi ngiyothenga, kodwa manje ngathi ngingaqala ngikhulume nawe ngikuchazele inkinga yakho. Yes. Alright, kule nyanga lesikuyona ngiqale lapha eMthwalume, sinesigodlo eMthwalume. Lapha ya kuseduze nje kwesikole sami lapha ekuthiwa iGobela Primary School. Mawufika khona ubuza Mkhulu Hlombe bazokudirector. Siphinde futhi mhla ka 14 March kuyona lenyanga ngizobe ngikule chemist lami elila eStenga. Kukhona uOK Mall lapho, ungena nje kuOK Mall ground floor uzobusuyalibona ikhemesi likaMkhulu Hlombe. Ngobe ngilapha nje uthuli lapho ngiphumelelisa abantu. Sikhuluma ngomhla ka 14 March bese kuzothi mhla ka 9 May ngizobe ngiseJohannesburg eGoli. Ngijwayeleke ukuye eGoli ngihambele abantu bami abadinga usizo. Mhla ka 9 May ngizobe ngisegoli ngisazomemezela ke kuFacebook nako TikTok njalo njalo. Ngiphinde mangisuka eGoli ngeMpumalanga province ngijwayele ukuya eMbalenhle, ngidlulele eWitbank ngiye koEmelo nako Kriel nako Bhetali bangicela abantu. Manje abantu sisinokuthula ngenxa yokuthi babona amakhambi kaMkhulu Hlombe esiza abantu. Bangifuna iSouth Africa yonke, bangicela amakhemesi yonke indawo. Kanti inkinga ke ngeke ngize ngikwazi ukwamanage mesemaningi kakhulu azongihlula. Ngiyazwakala Mkhulu. Siphe nayinombolo zocinga Mkhulu ukuze sikwazi ukuthi inombolo esitholakala kuyona yinye nje voice sinokuthula ithi 073 424 0784. Inamba esitholakala kuyona leyo. Kanalapha ku TikTok uzosithola @Mkhulu Hlombe, ku Facebook Mkhulu Hlombe Indigenous Knowledge. Amazwi ami okugcina ngcike nje ezweni awukhuthaza, ake sihloniphaneni, ake sibuyiseni thina zinyanga, ake sibuyiseni isithunzi sobunyanga. Sikhule thina kuyibantu abadala sisinokuthula bayinyanga, isangoma kuyikhehla noma kodwa manje kulesikhathi samanje uyalithola ulusha oselenza lo msebenzi. Ake sihloniphaneni lapha ku TikTok akuhle. Inyanga ziyathukana, isithunzi sobunyanga sehlela phansi lapho. Abantu bazosihlonipha kanjani? Uma uyinyanga ukwazi ukuyothuka umuntu ku TikTok,
sizophinde siye kanjani kuwena ngoba sesiyakwazi uhlobo luni sizoyithemba kanjani imithi yakho ngithi nje ezweni lonke ngicela sihloniphaneni ikakhulukazi thina siyinyanga asithi azibuye emasweni sihloniphe lolu hambo lobunyanga kube kuhle nje ezweni kube khona ukuthula. Siyabonga Thisha. Siyabonga. Siyabonga Mbulani KZN TV. Amkhulu ngisakhumbula noma uyibizele nenombolo yocingo. Alright, yes inamba sinayo nje yinye nje kuphela vo ezweni 073 424 0784 073 424 0784 le number ya WhatsApp kodwa WhatsApp baningi kakhulu engathi WhatsAppile ubona ngaphenduli ubese uyangifonela noma ungibhaze ngiphendula wonke ama miss call ngoba ngiyazazi ukuthi ngidila neSouth Africa yonke ngidila namazwe. Asibonge Mbulani KZN TV sibonga khulu Khuluma KZN TV yenze inhlelo zibe impumelelo asethembe Mbulani KZN TV ukuthi ngale kokuthenga imithi ufundile nangomzimba wakho ukuthi bakithi asehliseni isikalo sokudla ngoba uma singasehlisa isikalo sokudla kuzosiphoqa ukuthi sifonele nansi inamba kaMkhulu Hlombe lapho ke phela sesiyomnikeza imali ke ngenxa ukuthi asifuni nje ukwenza izinto asifundisa zona ezisimple uyasho futhi ukuthi indaba ye stress asiyehliseni noma ngabe umyeni usehambile ehlisa umoya phela uzalwanga naye umkhwenyana kuningi emsebenzini uma izinto zingahambi kahle bakithi kuya resign uhlale phansi ngamani uqala isitolo uphile ngamagunya kunokuthi uphilele ukuthi uzogcina usushawe istroke kahle kahle empilweni into efanele yenze nje ukuthatha isinqumo indaba kaTshwala thatha isinqumo phela uyiyeke uma uhluleka ukwenza kanjalo uzobe usuyahamba uyopha uMkhulu Hlombe imali inombolo zocingo zakhe uyibhalile la aphiwa khona imali ngenxa ukuthi asifuni ukwenza izinto asifundise zona kube kuhle kakhulu Mbulani KZN TV asibonane ngokuzayo siyanthanda.